Indigenous Knowledge Systems is IKS. It is when you understand nature and what is at your disposal. We had our own African cement before a white man came and brainwashed us asitshela ukuthi our things are not beautiful and authentic. Our forefathers used the soil from an ant hill. They will polish it up until it shines like a mirror. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Amahlokohloko obhalwe ngu-EJ Mhlanga no-JJ Thwala. Siyaqhubeka nenkondlo ethi Nonkululeko. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Umugqa wamashumi 25, Nonkululeko ntokazi enhle. Lo mugqa uyimpindwa ngoba ugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala ugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuba negugu kwembongi mayelana nalo muntu wesifazane embiza ngokuthi uNonkululeko. Ngokusebenzisa nje igama elithi Nonkululeko kanti imbongi isho into engaphili, leyo nto yanikezwa izimpawu zomuntu ophilayo. Lapho imbongi isisebenzise isenzasamuntu, kwazise uNonkululeko lona wukuphuma emaketangeni abekade asibophile njengabantu abampisholo, siphumile ekugqilazweni ngabelungu labo ababizwa ngokuthiwa bangamaqadasi noma amaBhunu. Umugqa wamashumi 26, ukufika kwakho kufana. Imbongi ikhethe igama elithi ukufika ukuchaza ukugaleleka, ukutheleka, ukufinyelela endaweni. Imbongi yakhetha igama elithi kwakho yalisebenzisa esikhundleni segama lenkululeko elinguNonkululeko. Imbongi yakhetha igama elithi kufana ukuchaza ukufuza, ukuchaza ukubukeka njengokunye. Alukho uphawu lokuloba ekugcineni kwalo mugqa ngakho-ke umqondo otholakala kulo mugqa ukapakela emgqeni ongezansi, umugqa ka-27. Kusho ukuthi imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yinjambamenti. Ake sibone-ke ukuthi yini yona lena efaniswa nokufika kukaNonkululeko. Umugqa wamashumi 27, nokuqhamuka kwenhlamvu yelanga. Imbongi ikhethe igama elithi noqhamuka ukuchaza ukubonakala, Ukuchaza ukuvela kade usithele. Kungenzeka usithele isikhashana, kungenzeka usithele ubusuku bonke. Why ngisebenzisa ubusuku bonke? Yingoba imbongi la iqhathanisa ukufika kukaNonkululeko kanye nelanga elishabalalayo ebusuku liqhamuke livele lifike ekuseni. Imbongi yakhetha amagama athi kwenhlamvu yelanga. Iyini inhlamvu yelanga? Yimbulunga esibhakabhakeni ekhanyisa emini. Oh, sesiyabona ukuthi kungani imbongi ithi le ntokazi yinhle. Angithi njengoba isebenzisa igama elithi intokazi, ibichaza phela uzime ibichaza umuntu omuhle, ibichaza umuntu onobuso obuyindilinga. Angithi nelanga liyindilinga, liyimbulunga. Kungani-ke imbongi isebenzise injambamenti ukuchaza izinto ezimbili? noma ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla ukapakela ngezansi. Okwesithathu, ukugqamisa ukuthi imbongi iqhathanisa kuvela kwelanga kanye nokuvela nokufika nokuqhamuka kukaNonkululeko. The poet uses an analogue where the rising of the sun is compared to the appearance and the arrival of freedom. Both of them, number one, are beautiful. Both of them, number two, bring peace, contentment, bring ithemba lokuthi today is a new day, today is another day, a day for new beginnings, for new reckonings, for new plans and actions. Umugqa wamashumi amabili nesishiyagalombili ewukukhanya kwaphakade. Imbongi ikhethe igama elithi ewukukhanya ukuchaza amandla axosha ubumnyama. Imbongi ikhethe igama elithi kwaphakade ukuchaza into engapheli. Umugqa wamashumi amabili nesishiyagalolunye ubukhona bakho busho ukuhlabana. Imbongi ikhethe igama elithi ubukhona. Leli gama linesiqalo esingu-ubu. Lesi siqalo in English we call it a camouflaged prefix because of the fact that you can decide to use it or not, still the word will retain its meaning. Balingani bami nani bafundi, niyawazi amagama anesiqalo esithi ubu, masithi ubugwala, ungasho nje ukuthi igwala, masithi ubungozi, ungasho nje ukuthi ingozi, ubutshani, ungasho uthi utshani uma uthanda. That is why we say the prefix is camouflaged. Ungayisebenzisa noma ungayisebenzisi, akuzushintsha lutho. Ukube imbongi ibingalisebenzisanga igama elithi ubukhona, ibingasebenzisa liphi igama noma maphi amagama? Ibingathi ukuba khona. Uyambona ukhona? It is still the same. Nothing has changed. We did not add anything. We did not remove anything. Ukhona stands on its own. Ligama elithi ubukhona lichaza ukuba kwakho kule ndawo. Imbongi ikhethe igama elithi bakho ukugqamisa ukuthi ikhuluma nenkululeko ngqo. Imbongi ikhethe igama elithi busho ukuchaza ukuthi buchaza. Isiqu esithi sho can be used interchangeably with isiqu esithi thi, thi. Imbongi yakhetha igama elithi ukuhlabana ukuchaza impumelelo. Siyazi sonke when umuntu ehlabene siye sithi that particular person has won the battle that he or she was fighting. Ekugcineni kwalo mugqa alukho uphawu lokuloba, imbongi isebenzise injambamenti. Ngakho-ke umqondo oqukethwe yilo mugqa wehlela emgqeni ongezansi okuwumugqa ka-30. Ake sibone-ke umugqa wamashumi amathathu okuyosala. Kungumlando waphakade. Imbongi ikhethe igama elithi okuyosala ukuchaza ukushiyeka ngemuva. Imbongi yakhetha igama elithi kungumlando kwazise umlando isigigaba sesikhathi esesadlula. Imbongi yakhetha igama elithi waphakade ukuchaza into engapheli. Enjambment lena igqamisa izinto ezilandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuthi umqondo osemgqeni ongenhla ukapakela ngezansi. Okwesithathu, ukuthi ithemba elilethwa uNonkululeko yilona okuyoxoxwa ngalo, lixoxelwe izizukulwane ezizayo kwazise zona azikho kulesikhathi ithemba, kulesikhathi uNonkululeko, kulesikhathi impumelelo ifika noma efika ngaso. Sizobuyela emuva kancane umugqa ka-29 nongwaqa abafanayo. Ngakho-ke imbongi isebenzise ifanangwaqa elithi bu. Litholakala emagameni athi ubukhona, busho. Saphinde sabona ifanangwaqa elingu-na emagameni athi ubukhona, ukuhlabana. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukunqoba. Okuvela enkululekweni. To break the monotony ake silifunde leli binza. Nonkululeko ntokazi enhle, ukufika kwakho kufana nokuqhamuka kwenhlamvu yelanga. Ewukukhanya kwaphakade. Ubukhona bakho busho ukuhlabana okuyosala kungumlando waphakade. Ibinza lesithupha, umugqa wamashumi 31, Nonkululeko ntokazi enhle. Lo mugqa uyimpindwa. Umugqa wamashumi 32, Uzel'unokuthula sethaba. Imbongi ikhethe igama elithi uzele ukuchaza ukuphuma komntwana esiswini sikanina, ukuchaza ukubeletha, ukuchaza ukuteta. Imbongi yakhetha igama elithi uNokuthula ukuchaza unina wokuthula. Angithi unina wokuthula simbona ngokusetshenziswa kwesakhi u-no. Kuchazani ukuthula? Ukuthula kuchaza ukungabi nasiphithiphithi. Imbongi yakhetha igama elithi sethaba. Ukwethaba ukujabula. Kodwa-ke la sibona ukusetshenziswa kwesakhi esithi se ukugqamisa ubuningi. Kusho ukuthi la akujabulanga umuntu oyedwa kodwa kwajabula iningi. Umugqa wamashumi 33 wazala uNtuthuko Sethaba. Imbongi ikhethe igama elithi wazala ukuchaza ukubeletha nokuteta. Imbongi yakhetha igama elithi uNtuthuko ukuchaza inqubekela phambili. Imbongi yakhetha igama elithi sethaba ukuchaza injabulo. Umugqa wamashumi 34 wazala uNobuhle Sethaba. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuchaza amagama lawa abantu abazalwa. Ngishiye amagama amabili, ngishiye ukuzala, ngishiye ukwethaba. Ake ngichaze uNobuhle. Siyabona ukuthi lona unina wobuhle ngoba kusetshenziswe isakhi esithi no. Buyini ubuhle? Ubuhle ukubukeka. Ukungabi nasici, ukuba isiponono, ukuba isimomondiya. Umugqa wamashumi 35. Wazala uNolubambiswano Sethaba, lona wunina wobanjiswano. Sitshelwa yisakhi esisetshenziswe yimbongi esithi no. Luyini ubanjiswano? Luwukusebenzisana ngomoya munye, abantu nje babe nomoya wesonto. Ke sibone-ke kusukela emgqeni ka-32 kuye emgqeni ka-35. Sibona amasu amabili, elokuqala ukuxhumana siqalo, elesibili ukuxhumana sigcino. Imbongi ifuna ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili ukugqamisa ubuhle obulethwa yinkululeko. Umugqa wamashumi 36. Phila njalo ntokazi enhle. Imbongi ikhethe igama elithi phila ukuchaza ukungahlushwa ukugula. Imbongi yakhetha igama elithi njalo ukuchaza ngaso sonke isikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi ntokazi ukuchaza umuntu wesifazane omuhle owakheke kahle. Imbongi yakhetha igama elithi enhle eliyisiphawulo elichaza ukuthi into injani uma uyibuka ngamehlo. Okuchaza ukuthi le ntokazi iyabukeka, inguzime, ayinasici, inesithunzi. Let us break the monotony by reading the whole stanza. Nonkululeko ntokazi enhle, uZelunokuthula Sethaba, wazala uNtuthuko Sethaba, wazala uNobuhle Sethaba, wazala uNolubambiswano Sethaba, phila njalo ntokazi enhle. Nakhu okunye esikuphawulayo emgqeni wokugcina waleli binza. Siphawula uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbabazi. Umbabazi usetshenziselwa izinto ezintathu kodwa-ke ngokwale nkondlo usetshenziselwe into eyodwa. Eyini? Eyikuveza umuzwa owethulwa imbongi okuwumuzwa wenjabulo. Imbongi ijabule kwazise uNonkululeko uletha uNokuthula, azale uNtuthuko, azale uNobuhle, azale uNolubambiswano. Ibinza lokugcina okuyibinza lesithupha, umugqa wamashumi 37, Nonkululeko ntokazi enhle. Lo mugqa uyimpindwa. Umugqa wamashumi 38, Mana njalo kuleyo nqubo. Imbongi ikhethe amagama ayisimo sokukhuluma athi mana njalo. Ukuma njalo ukuphila kahle. Imbongi yakhetha igama I'm so sorry, igama elithi kuleyo eliyisabizwana sokukhomba. Imbongi ikhomba into ebuqamama. Imbongi yakhetha igama elithi inqubo elichaza indlela okuhanjiswa ngayo izinto. Umugqa wamashumi 39. Qhubeka njalo kuleyo migomo. Imbongi ikhethe igama elithi qhubeka ukuchaza ukuphumelela nokuthuthuka. Imbongi yakhetha igama elithi njalo. ukuchaza ngaso sonke isikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi kuleyo eliyisabizwana sokukhomba esikhomba into ebuqamama. Imbongi yakhetha igama elithi imigomo ukuchaza injongo, inhloso, ingqikithi yeqiniso, okumele kwenziwe. Contextually speaking, I think for this poem, igama elithi imigomo lichaza lokho okufanele kwenzeke. Kusukela emgqeni ka-38 kuye emgqeni ka-39 sithola ukuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwamagama athi njalo kuleyo. Imbongi igqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa izilokotho, izifiso zembongi. Imbongi ifisela inkululeko ukuba inganqamuki, ukuba ingathikamezeki, ukuba mhlawumbe ingagulaguli. Siyazi phela imbongi isebenzise isenza samuntu. Inkululeko yayifanisa nomuntu ophilayo. Umugqa wamashumi amane unolucwasano mfakinhlanekela. Imbongi ikhethe igama elithi unolucwasano ukugqamisa unina wokucwasa. Kuyini ukucwasa omunye umuntu? Ukumbandlulula. In English, it is to discriminate. This is also called a prejudice. Ungamcwasa ngokwebala. That is racism. Ungamcwasa ngobuzwe bakhe. That is xenophobia. Ungamcwasa ngokuthi uyinhloboni yohlanga. That is tribalism. Ungamcwasa ngokwe-sexual orientation. That is homophobia. Yingakho nje imbongi ithi lowo ocwasayo makafakwe inhlanekela. Hence my detailed explanation. Uyabona yini ukuthi ukucwasa kuchaza ukungamemukeli omunye umuntu ngazizathu thizeni, zona lezi engiqeda ukukhuluma ngazo. Kungani imbongi ikhethe amagama athi mfake inhlanekela? Yingoba imbongi igqugquzela uNonkululeko ukuba ashaye lowo ocwasayo ngemuva lesandla. Umugqa wamashumi 41 unoluphithano mkhombindlela. Imbongi ikhethe igama elithi unoluphithano ngoba la kukhulunywa ngonina wokuphithana. La imbongi ikhethe leli gama ngoba lichaza ukuxoveka kwengqondo. Imbongi yakhetha amagama ayisimo sokukhuluma esiyisisho ngoba ukukhomba umuntu indlela kusho ukumxosha. Umugqa wamashumi 42 unomaqili mfundise isifundo. Imbongi ikhethe igama elithi unomaqili ngoba lona wunina wamaqili. Iqili yiqola, umuntu onamaqhinga. Imbongi yakhetha amagama ayisimo sokukhuluma esiyisisho ukufundisa isifundo. Kuchaza ukuthi. Ukhona ozovuleka ingqondo ngemuva kwesigigaba esithile aqeda ukusenza. Unomaqili uzovuleka ingqondo ngesigigaba sokuba liqili. Angithi phela ukufundisa uqeqesha umuntu ukudlulisela ulwazi onalo komunye. Just to break the monotony. Ake sifunde leli binza. Nonkululeko ntokazi enhle, mana njalo kuleyo nqubo. Qhubeka njalo kuleyo migomo. Unolucwasano, mfake inhlanekela. Unoluphithano, mkhombe indlela. Unomaqili, mfundise isifundo. Yaphela lapha inkondlo yethu. Ngicabanga ukuthi ngokuzayo kuyofanele sichaze umqondo osobala wale nkondlo. Sime lapho, okunye usuyozenzela. Uyathandwa usale kahle.